njengamanje sila endaweni yase-Acaciaville, endaweni eyaziwa ngokuthi isesigedleni, lapho khona ke kutholakale khona umuntu ongasasekho emhlabeni, ongaziwa ukuthi wakabani njengamanje, namaphoyisa akhona endaweni yesigameko ngenxa yokuthi ke akungeneki lapho ekhona lo muntu, indawo yokungena ayikho, engangena imoto. Amile ke la ngale ngaphesheya amaphoyisa kanye nezinye imoto, mhlawumbe makwenzeka sizoziveza imoto ekhona. Lo muntu la wonakele, ungixoleleke emlaleli lapha ekhaya, ungizwa nami ngakwazi ukukhuluma kahle, ngivalile amakhala la, iphunga lakhe liyalimaza kakhulu, alisabekezeleleki, shuthi kade nje alimala. Umuntu nje lo wesilisa ke, ngendlela esikhulume ngayo namaphoyisa masixoxa nathi masimbheka umuntu wesilisa, masimbona, kodwa ebusweni akasabonakali kahle, ngesimo sokuthi ke usonakele, ula nje ulahliwe la ezihlahleni ekudeni. Uma kuthi wena ke umuntu mhlawumbe ongamazi, ufake isikhindi sikajini ongathi uyakhanya khanya kanye neskipa ke, mangisibheka ngathi se-ANC, iqembu lezombusazwe, kodwa ikhanda ke cha lisabonakala impela. Angifuni ukuqamba amanga, kunzima nokufundela eduze kwakhona ke, ngoba ke hayi unamaringi ke amaningi la ezandleni, mawuqala emunweni, umuno esandleni saka left noma sobuncele unamaringi, ufaka iringi kucicane, lo landelayo awuna ringi, lo munye ke olandelayo futhi ulandela ucicane unayo iring, lo ngalena akawubonakali. Ngapha esandleni sakhe sokudla unebhenge, yini lento ngathi umamsomi, ya kungumuntu ewumamsomi nje. Lo muntu ulele kambi, nasebusweni semoshakene amaphoyisa ke nje sithe masikhuluma, kwavela ukuthi cha, isimo sakhe kasikho ukuthi singakwazi ukumbona ebusweni, usemoshakele kakhulu, ngeke sikwazi ukumbona, ubuso obulimele impela. Into esakwazi ukubonakala yizo izandla, kanye nazo ke inyawo, neskipa ke lesi asifakile, uyasibona sasiyelo. Usixolele emlaleli lapho ekhaya, kunzima kakhulu ukuthi sisondele eduzane kakhulu ngalendlela ukuthi wena ungafuna ukubona ngayo. Kunzima, akwenzeki kalula, akukho lula, kodwa ke nje nangu ulele ula mawuse-Acaciaville, ngenhla nje kwasesigedleni, kulelo hlathi lelo. Mhlawumbe mawuqhamuka umuntu oseduzane njengamanje, ngoba sisalinde imoto yamakhaza ikafiki, ungaqhamuka ngesayidi lase-Acaciaville, uqhamuke ngenhla kwasesigedleni, uphuthume ngenhla nje lapho phezulu, ulapho nje ulele, akasasekho-ke emhlabeni. Ngowesilisa sithe masikhuluma namaphoyisa angamlinganisela mhlawumbe eminyakeni engu-35. Angazi-ke kahle mina, ngikwazi ukulinganisa umuntu, kodwa ke nangu angazi ukuthi-ke uzokwazi ukumbona lapha ekhaya. Mawukwazi, mawukuthi awusakwazanga ukumbona, suzoba umuntu ozophuthuma-ke aye e-police station. Isimo-ke asisihle kakhulu, asisihle emlaleli lapha ekhaya, akusekho kuhle kakhulu, akusabekezeleleki nje nokuthi ube seduzane la, umuntu ongasasekho-ke emhlabeni, esingazi-ke imbangela yokushona kwakhe. Kodwa-ke sizoloku esibheka, uma kuthi khona kuwushintsho sizokuriphothela, sikwazise lapho ekhaya. Kodwa-ke njengamanje isimo sikusona yilesi se-Acaciaville, ngenhla kwasesigedleni, la kuthola khona umuntu wesilisa engasasekho-ke emhlabeni, ongaziwa-ke ukuthi ungubani, ngoba akekho samhlonzile njengamanje. Akwaziwa noma ulahliwe, noma wazishonele ngala, noma kwenzakalani. Izwe siphila kulona alisekho lihle.